It's 6 o'clock in the morning. You're sleepy, you're moaning. Your body has been weighing on me. You say that you've been weighing on me. You're losing out yourself, you can breathe. Call me a king. You know that I like it when you bend on your knees. Look me in the eye and tell me I'm still the shit. And you Phezu lapho uthenga. Hayi, ngathenga omunye udidi kuthiwa uSiyanda la ngezansi. Engichaza ungibona ngifuna ukubona ukuthi ngifanele yini. Uyagodola, uyabona nawe kuyanetha. Oh babe, awukahle. Uqeda isikhathi esincane nje ngiyena kuphela umuntu la ngifanele yini kuphela nje. 2 minutes. Ngiyagodola, ngizongenwa Oh umkhuhlane. babe, ngiyacela 2 minutes nje kuphela. Eyi, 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 eyi. Mama le. Ngapha babe, sheshisa. Sami, Nazo. Bona nje. 2 minutes. Phela ini? Ngiyazi. Yabona-ke ukuthi la ngifanele? Ya, liyakufanele and futhi umuhle. Ah. Elukhumula. Hayo babe, sise 1 minute. Ngisagqoke 1 minute and 20 seconds nje. Hawu yini inkinga yakho? Hayi bo. Sise 30 40 seconds. Anginandaba nesikhathi, uthe ufuna ukulibona liyakufanela Ngise 2 yini? minutes. Oh. Babe, ngithengele i-weave. Angizwanga. Baby, cela ungithengela i-weave. Hayi, mhlawumbe ile ndlebe engezwa. Angizwanga. Ngithe cela ungithengela i-weave. I-weave, yazi ukuthi angisipani, ngihlezi ngilana. Ah, ngithe cela ungithengele i-weave futhi ngifuna ama-weave awu-3. Ukuthi awusebenzi awenzeni anginandaba Yazini nayo. ngoba ngiyabona uLinda mathi asixabanise, ngicela ukhuluma ijezi lami unginike goduke. Ijezi lakho uyothola hla ngithengela i-weave. Eh? Ngizwile yini? Awungikuzwa mina umoya. Yawuzwa wena? Ngizwe kahle. Ngamhlophe futhi. Yazini fika ntambama lapha works. Ngisho ngale nzobe selikhona i-weave. Fika ntambama works, ij weave uzoyithola. Ringa masimba nithi ubani umrepho thempe lokishini urepha ngoJojo Magebe uyatrepha ngikhathela zonke makuthi kanjani azishe manje udonsa umbhobho sibhekane kushe lirik iqhuma ibhantshi xaza igazi sigwebhane oweka phenyisa igazi hayizela amarongolo bathini ngivuka umhobholo ngisho ungadisa 17 angeke ungigcine. Dinga i-weave. I-weave? Yo, ngidinga i-weave. Zenzani sisidabane? Hayi, ishare yami ithe ifuna i-weave. And ngithembisile ukuthi ifike la ntambama izobe seyikhona. Oho, usheleka ngani leya? Ya, angeke ngiyajola phela. Awuyazi senze njani? Sokuhliyela la ezansi eclinic ntambama. Sobamba labantu laba abaphuma khona. Oh, abantu abaphuma eklinikhi. Ah, ayagula bakwazi ukugijima. So. Ekuse boy. Ya. Nanti weave izethu. Ake wena ngoba ugqoke isikhindi lapha. Hayibo, indaba ngayo wena. Mina ngiphuma number 9 njalo esikoleni makugejweni. Number 9. Ya. Oh, ya hayi ishare liyahamba. Mhlawumbe yona ayiphumi number 40. Hayi, uthi ngizama. Kodwa ufuna uyibuze. Akhuleka. Hayi, We wena futhi hey. Akhuleka lokho angizwanga ngizokushela. Uzokwenza Ngizokubuza umbuzo owodwa kuphela. Buza. Awuphumi number bakusagijinywa esikoleni? Number 2. Ah, number 2. Hayi. Hayi mapete. Umuntu aphuma number 2 esikoleni. Number 2. Number 2. Aphumi number 2 wena. Ya, ngaphuma number 2. Sure. Ya. Mina aphumi number 1. Yini igama lesikipha? Run. Amana, ivyami, ivyami. Ivyami, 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 ivyami. Bana. Ya, uthi ngitsitshwela ichaswet ngizobuya Sharp manje. sweat mana linda kancane bhuya. Izofika ishare yami izoncinga le weave. Zokuphusha ke sami sekhona sharp sweat. Izofika ngasikhathini ucabanga. Izofika maybe la ku 6 ngokusayo. Okay, uma kunjalo-ke ngizozwa ngawe-ke mina. Baphi laba mfethu? Angaleni. Oh, awuthi mina ngizama ukudwadla lana-ke mfethu. We oskin jean. Ekuseni nobani? Ah, mina ngusiphambi. Wena Hayi, mina kuthi nizokwenzani futhi la? Ah, sibone kanti yona sahamba mfethu sabona ukuthi ibhamu sabona hayi kuyoshuba-ke lana. Oh, kwabani lana? Koba, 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 koba. Hayi mabheka afiki lo muntu wakho baba isikhathi siyahamba bheka. Ah, relax boy uzofika manje. Asithi kulinda kancane. Yabo kwasha u2 ngiyahamba ngiyobona mfana. U2? Ya. Ah, simona. Ah, okay, ngizohlala. Ekuse boy. Ya. Athe kuyabanda manje yazi. Hayi. Athi ngishiselwa nje mina ngiyagodola. Kuyabandayo ngiqale kuyabanda manje phela. Hayi, uza wedwa, hayi. Yazi ngiqala uyabanda. Athi ngiphume efrijini. Hayi akona ukubani wabeka isibhamu emqeleni wakho. Beka isibhamu. Eh. Umafethu ubani lona? Angimazi nami. Intwana yami. Eh. Intwana yakho. Eh uloyisi. Wena umalume wakho lo. Ngempela. Basatheni yakho lapho? Ifoni, lothi ifoni. Yini oyiphethe lapho? Ah, uyive imedi yami. Letha la lo weave. Hayi imedi. Letha la le weave. Thatha. Ifoni. Nine. Letha la. Asikhombe eceleni, khomba. Nakwazi futhi. Ya ngiyakwazi futhi. Hayi kanjalo lafana. Hamba kanjalo-ke mfana wami. Yabo mfana wami. Hayi kanje lafana. Yes, sir. Bathi Street Swags. Lesikhotheni uhlelekile malume. Shout out to Saddam Yonkana. Uspitza behind the desk. Amachita ngiyawabona. Njovo masaladi phezu kwempino. Macali nabo accuse. Asambe ba. Ezinye zazo. Izami. Sishaya ngenye indlela ke this time eh. Mashaka nje ithi Hello baby, unjani? Hawu, indaba nje nadangala manje. Okay, fine. Iphuvi yami. Yangibona ngimuhle, gqoke kahle. Gezile futhi, ngisho nge-wave nje. Iphuvi yami. Ayisekho sekuve ngingafika. Hayi bo, ungazongitshela. Iphi i-wave yami? Ungazongitshela into engitshela yona mina ngifuna i-wave. Wangithembisa, kuthiwa ngifike la, ngizoyilanda ntambama. Iphi i-wave yami pho? Ayisekho ngempela. Iphi i-wave yami? Yazini? Phasi kwami nawe sekuphelile. Over. Kuphelile. Ah, pha amajezi ami, ngicela ubuyise amajezi wami. Ayonje zakho zanyama amadama amasha. Hawu. Ah, yazangifaka eThekwini. Hey, izinja zakho nkotha hoof hoof gulukudu ngena umgulukudu kube roof book iflow ngeleza ngayo kwesikole show move bro suka endleleni yami drive job job ngisanokutebhisa meninga ngisipithe ngiyakhila man shift insizwa mayizizwa ngenhlinza mjida kosiza nokhwitha ngimile ngiyanizwa nibhibhidli king nje mina la kushintsha ubaleke masdrop ushit insizwa la bridge wamase bebekhuluma ngabheka phansi ngisebrabeni ngikudla bheka ngithinte ngama-lines kade ngijima ngifit bra ngidogi now sengifana nomufi emngcwabeni ngikhalela ibody yami yimi inkunzi la ngiyavithiza ngikhova zonke ngile ntwana ekhulu susu.